Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Namhlanje kube umunyu wonke ngesikhathi kuvaleliswa kuMam Zanele Mbokazi Nkambule, lapho-ke ebeseyobekwa khona endlini yakhe yokugcina, and lapho futhi ahlonishwe khona ngomngcwabo omkhulu kahulumeni. Wena-ke awuthi ukubona ukuthi-ke bekwenzakalani. Sorry. Nice.